Siyabingelela wonke umuntu osibukelayo njengamanje la khona uyabingelela namhlanje uDr Sibhikili uyishingishaniso moya ingqungule eshaya amaphiko phezulu kwemizi yamadoda kuthiwa uhamba bangamthanda bezizwe wonke umuntu ke siyambingelela sanibona nonke ama-subscribers kaDr Sibhikili, abalandeli abantu abasizwa uDr Sibhikili nabantu abasizwa ngabanye odokotela besintu abamaziyo nabangamazi uDr Sibhikili, wonke umuntu ngiyambingelela la ikhona. Cha ke namhlanje ke sikhona la vele kaMhlaba uyalingana bayazi abantu ukuthi uDr Sibhikili la asuka khona noma la dabuka khona udabuka kwaMhlaba uyalingana futhi ngokuzinza khona kwaMhlaba uyalingana lapha azalwa khona. Ngilana ke kule channel kaDr Sibhikili sekunentsukwana sigcinile ukuvela kule channel ngoba ngihlezi ngisho ke kubantu ukuthi mababona abantu sithatha isikhathi uvela isuke sibhizi kakhulu ngaleso sikhathi kunemisebenzi esuke sibhizi ngayo ongangokuthi sibone ukuthi ngeke sishiye abantu begula size la sizovela la kwi-channel. Ngaleyo ndlela ke futhi isikhathi esiningi uma kuzovela ivideo kaDr Sibhikili suke kunemibuzo esuke sikhona abantu esuke sebayibuzile uDr Sibhikili bese ke siyavela ke sesilethele ama-answers la labo bantu esuke bafisa ukwazi ukuthile ngoba mina ngudokotela ongenawo umona ukuthi umuntu makukhona into esuke eyibuza nje mangabe idinga ulwazi oluthile lento eyithile esuke ngayiqondi kahle sibe siyamchazela lowo muntu kunjalo nje mase besithintile abantu ke siyavela ngaleso sikhathi mangabe sebesithintile abantu sibe siyavela. Kunombuzo abantu abawubuzile la osukwini namhlanje bangibuza bathi Dr Sibhikili nangama holiday njengamanje aqalile abanye bathi siyehla siyemakhaya abanye babika imicimbi eminingi indaba engizwile nje ziningi kakhulu ezithinta indaba yemicimbi nokuthi khona izinto ezobe zenziwa njengoba kungama holiday ngoDisemba. Bangibuza ukuthi ke yini okumele ukuthi ilunge noma ihleleke noma yini umuntu angayizilungiselela khona uze wazi ukuthi mangabe enza izinto zakhe angaphazamiseki noma ngabe kuthiwa wenza umcimbi noma ngabe kuthiwa wenza ini ekwazi ukuthi engaphazamiseki ngoba enkathi kukhona into osokuyenza izitha zakho lezi kudala zikudinga zingakutholi zikufuna zingakhona ukuthola mhla unomcimbi ekhaya kukhona into osokuyenza vele lapho isuke kuvulelekile ukuthi kuza wonke umuntu eze ngathi uze emcimbini kanti umuntu mhlambe kade afuna indlela yokuthi ekuphambanisele izinto zakho noma ekushaye kodwa uthola ukuthi akakhona ukwenza leyo nto le ube umuntu lapho sethola ithuba lokuthi ke hayi ke ngoba kunomcimbi kuhlatshiwe ukwazi bani ngikwazi ke manje kufike ingene ngenze imikhuba yami kahle vele nawe umnikazi wekhaya isuke lapho unganakela utho ubheka umcimbi sokubheka isiphithiphithi lesisuke sikhona. Into ke ebaluleke kakhulu ke mangabe kunjalo kufuneka le nduku le esiyenze la ekhaya kwaDr Sibhikili okuthiwa inkunzi kayihlehli. Sinenduku okuthiwa inkunzi kayihlehli la ekhaya okuyona esetshenziswayo kuyinduku leyo econtrola isimo sekhaya lakho. Mangabe ufuna ukuthi ekhaya lakho kungangeni lutho olungcolileyo egcekeni lakho noma kuwena uyakudinga ukuthi ke ube nale nto okuthiwa inkunzi kayihlehli. Inkunzi kayihlehli ke ifike iqhelise imimoya emibi ekhaya bese iqhelisa nezitha nakho konke nje okubi namalumbo iyawaxosha negadlo namabheji konke ukubo osuke ubekele khona okungalungile iyakwazi ukuthi iqhelisa inkunzi kayihlehli. Mawuzothola inkunzi kayihlehli ke uthola ukuthi ungenzeka lapho kuleyo ndawo yakho noma ekhaya lakho noma yini yakho noma indawo yakho mhlawumbe osebenzela kuyona noma la uzokwenzela khona umcimbi kuthiwa ukuthi kukhona into eyokungcola eyilapho. Inkunzi kayihlehli
ifike isuse leyo nto leyo esuke ikhona lapho engcolileyo, iphinde futhi ivimbe okusazongena. Inhle ngoba uyakwazi ukuthi ifike ixoshwe okukhona noma ngabe kuthiwa kuna 10 years or kuna 5 years wahlala lapho, iyofika inkunzi kayihlehli ikususe konke lokho, ikubulise futhi okudinga ukuthi kuboliswe lapho ixoshwe kungabe bikho okudala. Bese iphinde futhi iyavika ukuthi okusazongena kungangeni, nanoma ngabe kuthiwa umuntu-ke ozozephetha aphethe into yakhe ebhedayo lapho, ngeke izikwazi ukufinyelela lapho. Inkunzi kayihlehli iyona number 1 mangabe kuyilezi insuku zamaholide okufanele ukuthi wena ube nayo, okwazi ukuthi uyivikele, wenzele ukuthi ungathi wenza umcimbi ngala usuyakhala ngala sokuthi hayi sekuvela ukuthi nokuthi sekuneyinkinga, sekuginqika imoto, hayi khona sekunabantu esebagwazene khona la emcimbini, hayi sekunjani njani njani, hayi khona sekunomuntu osovela washayeka phansi, sekunomuntu osogulayo khona la, ethi umuntu ngifike ngiphila kodwa manje sengiyagula. Inkunzi kayihlehli-ke ikwazi ukucontrola zonke lezo zinto lezo ey'njalo. Yilokho nje abantu kade bengibuza khona ukuthi mangabe kunjena kwelezi insuku yini thina okufanele siyilungiselele, ngase ngiyabachazela ukuthi-ke cha, into ebaluleke kakhulu inkunzi kayihlehli. Yilokho nje bafowethu nodadewethu, awuningi kakhulu, azikho kuningi kakhulu kwindaba namhlanje enginiphathele zona, ngaphandle kwalokho ukuthi abantu abathole inkunzi kayihlehli kube yona ezobacontrolela izinto zabo, ukuze bangaphazamiseki ey'ntweni zabo. Mabuka ukuthi umuntu wenza umcimbi wokujabula, kuqhubeke ngempela kuphethe ngayo injabulo, kungabikho kubo kuyovela. Yilokho nje kuningi kakhulu-ke. Okunye okubalulekile-ke ngithi-ke angudlulise kubantu kakhulu. La ekhaya kwaNdlovu uDr Sibikile sekuvele isimo sokuthi njengamanje, njengoba abantu bazi ukuthi uDr Sibikile mawuza kuye akubhukhwa, awukho okuletha phambili, ayikho imali oyiletha phambili uDr Sibikile ungakafiki kuye, uyeza nje makumele ngabe uyeza uDr Sibikile. Kodwa-ke manje-ke umehluko omncane osukhona usekutheni nami ngithi ngiyabheka, ngiyabona ukuthi umthamo wokusebenza uthanda ukuba mningi kakhulu. Kukhona la ngibona khona ukuthi okunye kugcine kungasacontroleki kahle. La ekusebenzeni-ke njengoba iviki linamalanga awu7, bese ngithi-ke ngizocela kubantu ukuthi nami ngicela iy'nsuku ezimbili, 2 days, engizokwazi ukuthi lo 2 days lona angizokusebenza ngawo evikini, ukuze ngikwazi ukuthi abantu bathole ngibalungisele kahle izinto zabo. Lo 2 days kuyoba ilanga la uDr Sibikile azokwazi ukuthi egaye khona izinto zabantu. Uma kunabantu okudinga ukuthi baposelwe izinto zabo, uthole ukuthi bakude, ngoba phela la ekhaya siyasebenza ngomuntu okude, sisebenze ngomuntu okhona la, sisebenze ngomuntu osesigodlweni, sisebenze ngomuntu ongekho esigodlweni. Abantu nje suke bekude bampintshekile, la kaDr Sibikile siyakwazi ukusebenza nabo bekhona lapho abahlezi khona. Mayithi umuntu indlela uza lapho uDr Sibikile anginayo, siyakwazi ukuthi simthumelele izinto zakhe zifike kuye. Manje ngokubona ukuthi-ke baningi kakhulu abantu abakhona, asifuni lento yokuthi abantu bagcine bethi hayi ezami izinto ngigcine ngizilindile namanje lokhu zidileyo ukufika. Sengibona ukuthi-ke cha, nami angizinike iy'nsuku ey'mbili manje evikini la engizokusebenza khona, kube ukuthi ithuba lami lokuthi ngigaye iy'nduku, ngiphinde ngiyitheste, ngoba iy'nduku before ziye kubantu kufanele siyitheste thina. Kuney'nduku lapha-ke ey'fana ney'mbiza nezinye iy'nduku ezinye ey'dliwayo, okubiza ukuthi uma sizenza lezi nduku siqale siyitheste thina la zingakayi kubantu, ukuze phela abantu bangagcina abantu ukuthi usunika umuntu umuthi ombulala kanti umuthi awuthestanga wona. Kuhle ukuthi umuthi uma uyingozi ubone la ukuthi hayi lo muthi ngathi awulungile kahle, ukwazi ukuthi ukudimadima kancane amandla. So-ke ngizinike iy'nsuku ey'mbili evikini, ilanga langolwesibili, ilanga langolwesithathu nelanga langolwesine, okusho ukuthi Wednesday, Thursday, iy'nsuku ey'mbili evikini. Zonke lezi ezinye uDr Sibikile uyasebenza zona, kodwa mina ngizinike ey'ncane ngokuthi abantu siyabacabangela. 2 days, Wednesday, Thursday, lapho uDr Sibikile Wednesday no Thursday ilanga lokuthi-ke nami ngilungise izinto zenu kahle, nginike isikhathi saso. Kodwa-ke umuntu ongazi
okuyokwenzeka uthethe ithuka nje ephoseka Dr. Spikile ngolesithathu noma ngolesine makade ungazi cha ngeke sikujikise sithi jika ubuyele emuva sizokusiza futhi ke umuntu mayigula kuthiwa kunomuntu ogula ulele phansi ngeke simiyeke ngalolu suku sizomsiza ngoba akukona ukuthi ngoba sixabene nokusiza abantu kodwa senzele ukuthi nje kuhleleke yilokho nje bafethu nodadewethu akuningi kakhulu zinjalo nje indaba abantu ke ngithi ngiyabazisa ukuthi Wednesday, Thursday Dr. Spikile akasebenzi kodwa Monday, Tuesday, Friday, Saturday, Sunday wonke lamalanga la uDr. Spikile uyasebenza. iSunday kinesimo sokuthi ngiphinde ngiyongena lapho kuthandazwa khona ngiyokhuleka. So ke mhlambe lapho umuntu makuphoza ufika after 2 ntambama makuyiSunday nakhona lapho ukuthi ngincede lapho ngalezo ikhathi lezo ekuseni kodwa mangabe kuyiSunday hayi ngeke ngikwazi ukunceda ngibona ntambama sengiphuma khona ukukhuleka ngoba ila esicela khona amandla ukuthi sikwazi ukuthi sinisize enkonzweni kubalekile ukuthi singene enkonzweni siyonxusa amandla uNkulunkulu ukuthi sibe nawo lamandla ukuthi nikwazi ukusizakala enkingeni nekuzona. Yilokho nje bafowethu nodadewethu akuningi kakhulu abantu ke abadinga ama directioners ayo Dr. Spikile ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abaziyo khona abangazi. So Dr. Spikile kwamhlaba uyalingana mawuza kuyena ugibele imoto eziya kwamhlaba uyalingana khona indawo ethi iBhambanana mawudlula iJozi Ntema mawufika lapho ke eBhambanana ungakafika eBhambanana sine stop okuthiwa iseMathayini lapho ufike ungene khona noma wehle khona mawehla lapho ke kungenayo into yokuhamba uDr. Spikile ke uzokhipha imoto ezokwazi ukulanda lapho usuku khona noma umuza ngemoto yakho uzokhona ukuzingenela wena eMathayini stop iseMathayini noma ungafika lapho eMathayini bambala abantu abangamazi uDr. Spikile injalo nje indaba kuningi kakhulu lezo indaba ebaluleke kakhulu. Inamba zika Dr. Spikile atholakala kuzo ke nasi 071 106 9603 071 106 9603 inamba ka Dr. Spikile leyo atholakala kuye. Makwenzeka umuntu Nkosi yami wafona wangamthola uDr. Spikile efonini sicela ukuthi sibekezelelane kulokho ungabi nenhliziyo encane ndlulise esinye isikhathi uphinde ufone udlulise esinye isikhathi uphinde ufone ngenxa ukuthi nibaningi kakhulu enifonela kule number mawubona ukuthi uyehluleka kulokho vele ubhala imessage noma WhatsApp noma usend SMS whatever ngoba iSMS makuthiwa ama miss call maningi kuyenzeka uthola ukuthi ngigcine ngingafinyelanga ukubuyela kuwo ngokusheshsha kodwa imessage na kanjani imessage awuhlala ungabheka ama message esuke sefonini usichaza ukuthi mina nguzibani kanje wasendaweni ethile bese ke siyakwazi ukuthi sixhumane lapho kodwa nje sho hleze khona etime ukuthi mangabe sengifike efonini mangabe ungangitholanga ngikwazi ukufonela ngibuye back kuwena. Yilokho nje ziningi kakhulu indaba futhi nodadewethu angibonge ngikane ngibambe evidweni elandelayo. Siyabonga.